Sanibonani babukeli champion leli suite elimnyama. Siyaphinda siyahlangana la ikasified ngazo indaba zabantu esiniphathele zona nje mathupha. Ngingachithanga isikhathi mangithambisa umqala bese senginifundela zona mathupha. Indaba zifundeka kanje. Indaba zifundeka kanje. Kuzwakela ukuthi isikemfunga sendoda saseSoweto asawa lokuthi amanzi kwaseBhayibhini okuyinduku yabantu besilisa. Kuthe emavikini ambalwa edlule kwanempukane eyayizihambela nje naye izibhayizela. Kanti lo mlisa uzasho ngosuzo lude yabe seyizwa ngavunjana elimnanjana le mpukane yabe seyithi ayinikele khona. Yathi mayifika ngaphambili kwale ndoda yeza ukuthi ayi cha leli phunga liqhamuka ngemuva. Yabe seyinikela khona akizojikeleza le ndoda iphuthe yalenza ukuthi engawuphathanga umphawu ngoba phela ngithele ndoda isikemfunga okusho ukuthi inkulu kakhulu ngomzimba. Yalithatha lolu hambo lempukane yathi mayifika ngasesinqeni yathi ukuphumula kancane yakhokha umoya. Yathi futhi ukuthatha nje ama-hours ambadlwana iphumulile lapho esinqeni sale ndoda yaphinde yanikela khona. Yathi mayifika ngemuva yathola ukuthi hayi lela phunga seliphelele phela belulude lo hambo ebeyilithathile lempukane. Yabe lempukane ke seyibona ukuthi hayi cha njengoba belulude kangaka lo hambo ebeyilithathile seyizomisa kanjani. Yabe lempukane seyizwa futhi ukuthi kunaphungana thizeni manje elizwayo futhi kodwa ngathi liqhamuka ngaphambili yabe seyingena mbotshaneni thizeni la ngemuva yebrukwe yabe seyinikela khona. Ukhumbule ukuthi lempukane beyithatha uhambo lude kakhulu ukuzofikelela la ifikelele khona. Yabe seyithatha olunye futhi uhambo lama-hours ambalwa yafika yaphumula esinqeni. Yabe seyivuka futhi inikela khona eyofika ngaphambili. Yathi mayifika unkosi yami yipayipi kusho ukuthi phela le ndoda azange yasoka. Yabe seyingena ke la ipayipini izidlela ipapisi lokho ekuthiwa inkunqa. Yafike yakudla yeza ukuthi ayinoko ngathi seyithanda ukuba right kodwa ngendlela okuningi ngakhona ayikwazi ukuthi ingaveni ishiye nje. Yacabanga ukuthi no mayike ihambe yobiza abomndeni nabangane nezizalwane. Yabe seyindiza ke lempukane yayobabiza. Le ndoda yezwa ngomsindo wempukane yethuka ukwenze njani. Hayi yathi yezwa umsindo sowuphelile kanti zifike zangena kule mbotshana engemuva zathukutshela zazofika la ngaphambili zasho phakathi. Le ndoda yeza ukunwayizeleleka kumnandi yeza ukuthi ayikhona iyakitazeka kamnandi la ipayipini kwazise phela malingajwayele ikhinqe leli ukuvela ngaphandle leli zoba umnandi ukukhuluma ngabe kukhona into ethintayo noma into elibambayo. Yeza ubumnandi le ndoda kwanginyamezeleki yathi ayinikele etoilet. Yathi mayifika habe impukane ezingaka nkosi yami. Yathi kodwa mayilivula lithi hawu ziklinile. Hawu yajabula le ndoda yathi hawu seyibatholile abantu abazoyiklinela lona. Yaziyeka kanjalo impukane zazihambela zona ngokwazo. Yayingasethuki ke lezi impukane nje mazivane zithi zizongena. Wayeseyize futhi nje avena ahlale mayisekhaya avena ahlale nje eliveze ngaphandle ipayipi ukuthi mazifika zingabe zisokola zifuna indawo ukungena. Sehlabele mgama. Kuthiwe Orange Farm khona bathola ingane ebese beshade 7 years ekudala bezama ukuthola ingane lutho ukuzithola kodwa egcineni bagcina esekhulelwe wesifazane. Uthe ekukhulelweni kwakhe lo wesifazane belindile ukuthi hey bazothola ingane after 9 months. Kwavela uholokoqo lwentshebe noma ngingathi kwavela uholokoqo lwentshebe into eyavela seyinamazinyo
seyikwazi futhi nokukhomba izinto ezifuna kodwa ingakwazi ukukhuluma, kodwa nje umntwana obengakhali sidalo. Mayifuna incanca ubekhomba ukuthi ufuna incanca, mayifuna ukushintsha ubekhomba ukuthi ufuna ukushintshwa. Wathi mayiyocheckwa lo muntu kwatholakala ukuthi awu umqondo wakhe umuntu omdala kodwa into enzima ukukhuluma. Ngoba phela bebithi noma bebambana umama nobaba wakhe, nakhombisa ukuyihalela lento abayenzayo ngoba phela uyayazi. Namanje kusaphenya ukuthi ngabe hlobo luni lo mntwana lolu. Masihlabele mgama. Kukhona oshiswe indaba yakhe emsebenzini, abadalulanga ukuthi usebenza kuphi. Ithema imshisa indaba yakhe waxoxela omunye wathi uyacela zange ayixoxele umuntu. Wathembisa ke nalo ukuthi hayi akazuyixoxela umuntu. Wathi nje mayiphuma ehlangana nomunye umngane wakhe wamxoxela, wamtshela ukuthi naye angayixoxeli umuntu. Wangamtshela ukuthi iphuma kubani le ndaba. Naye yamshisa ngoba phela le ndaba ishisa umnikazi wayo, yamshisa naye lo wesithathu, watshela omunye, nowesi-4 yamshisa, watshela omunye, wesi-5 yamshisa, nowesi-6 nowesi-7 nowesi-8, kanti wesi-9 uzazoyixoxela umnikazi wayo. Umnikazi wayo uyabuza ukuthi uyizwe kuphi, wena amtshela ukuthi uyizwe kuphi. Kuyobuzwa lona omunye athi naye uyizwe kunumber 8, u-8 ku-7, u-7 ku-6, u-6 ku-5, u-5 ku-4, u-4 ku-3, u-3 ku-2, u-2 nangu ulo mngani wakhe lo oxoxelwa indaba le ebeyishisa umnikazi. Kusho ukuthi manje le ndaba iqale kumnikazi wayo yaphumela kulo o1, then wayidlulisa yabayitsheni yaze yofika kumngani wayo, yaze yofika kumnikazi wayo. Okusho ukuthi indaba mayikushisa moyikhipha ukuthi izobashisa nalabo abanye. Ziphela la izindaba zethu zanamhlanje, sizobuya nezinye ngokuzayo. Siyabonga.